Hayiwa, sho-ke Mkhozi usukhona. Hayi ngikhona Mkhozi. Hayi iy'ngane sezaqoma yabona nje abanye uyaye ubone ukuthi hayi bo. Lona useqomela ukuthi nje kungathi uhlaleleni ekhaya. Kube khona la ebambe khona naye. Bambe usiphilo. Hayi. Wozani kulungile phela sizothini? Wozani nawo. Nazi izigebengwana zento ezenikhohlisana nazo angeke sinahlulele kanjani. Ngeke nje sinahlulele sanabo njalo. Vele njalo thina njengoba sihamba naleso lethiwa uzani njalo imali leni. Uthi uJesu woza wonke umthwalo wakho. Futhi-ke mina ngiyaye ngithi yabona ungalokhu manje ubheke osayizi. Ngoba kubonga okuncane kubonga okukhulu. Kunjalo. Indaba kasayizi abayikhona. Ngoba ngisho ucicane uyawakha umuzi ufudumanje. Nawe ucicane uwodwa ume nje ubone ukuthi imizi ngakuthi phela xoxa. Axoxe kodwa nje eminye imizi mase kuvela amaqiniso umi nje ingenxa yacicane. Ngoba i-blocks nje leli ungalithatha yini ucicane ungekho. Uyabona? Yonke balekile okuncane okukhulu balekile. Makunentshebe mina ngisho njalo. Uthinteka nje kusasebenza lapha nalapho uzama ngendlela ngoba ngisho ngakufishane uyakwazi ukuqukula. Umqukula umuntu wakho ungabi nawo amahloni. Isiqubuza leso sakho nje mawabelwe sona yiso. Ngazama ukuthi ukuqhathanisa abantu bathanda ukuqhathanisa. Iyona le nto ekugulisayo ke. Hayi sibonane ngesonto sasoyakha lemizi kancane. Mhla 25 eBlue Waters ngo7 ntambama. Yebo ufika naleso sigebengu sakho usithengele ithikithi leso. Noma ngabe uyabona ngathi kudlala ngami la kodwa nje indlela okumnandi ngayo uyohleka uzokhohlwa ukuthi engathi ukhona umdlala ngami uhleke nje. Ubani ungakazahlali ngayo. Ukati qala ngawe.